Mabo uSomlandi angifuni ukwanda kakhulu nendaba ekathi uKhathide mfowethu ngoba uKhathide ungomunye wabantu abamasoka kakhulu. So ngizwe mangibuza lo mbuzo wami ngiqhamuka na othi ubutsizwa insizweni ubuqala ngakanani ngoba ubone usisikhathi ubona insizwa engathi iyafohla. Angifuni ukubiza igama lamuntu, angifuni ukuqhamuka nesigameko esithile. Kodwa ubutsizwa buyaqalelwa yini nokuthi sikhona isikhathi la khona othi uyabuqala ke manje awufuni kubeqe noma ubutsizwa vele akuna limit. Kodwa ngihleke sibalo wami, kodwa ngihleke mntakashozi mnganga mangena, kodwa ngihleke mlamo wami cha injeni indaba mhlambe khona ongoma yayona, khona ichitha mjonjo, khona ofohla sekuvaliwe, khona wonke amagama ongasuwacabange angenasisoka. Ngiye ngithi ke mina nakho kusakhayo thina noma mina njengoSomnandi mhlambe mina ngamisa amaduku amane ekhaya ngishaya amatshitshi ayagcinanga lapho sikhona nezinye ezalandela kodwa ngikhuluma ngetshitshi into eyinzima. Uyabona umuntu onomkhwekazi, umuntu onosibalo nabalami bakhe, umuntu onabantu basemzini, ngabe sifohle incingo zonke izinsuku nezinsuku siyawuhlonipha umndeni esizalwa kuwona ngoba sinomkhulu nobaba nokhokho belele singababoni bayasibona bona. Kodwa sithi mangabe ngizele kulelo khaya angihloniphe okwasekhaya, ngiphinde ngiyohlonipha abantu basemzini abangakhela umuzi ngoba mawubona umuzi kukhona la kushunqa khona kuyasho ukuthi khona umuntu wesibhuda lapho, khona umuntu wesimama. Manje ke awukwazi ungabahlonipha osibali bakho, awubazi ungabahlonipha abalami bakho, awukwazi ungabahlonipha abakhwe wakho nabakhwekazi abazothi hawu kodwa umkhwenyana kanozibani wenzani, ubani wenzani. Ngihlale ngisakhaka isizwe mangabe umuntu eshiwa isoka kuyoba ngokwakhe lokho, kodwa mina ngathi isizwe ukuthi makunabantu basemzini uhlala ubahlonipha ngaso sonke isikhathi kuze uhambe ngokuqonda nokuhlonipha. Ngeke siphushe umnsizwa mhlambe ngegameko okungezona ezesoka. Kusho ukuthi sonke mangabe singathi asifisa amakhanda lana bawona lo mcimbi esikiwo kufanele wonakala ngoba nami ngizoveza okwakithi, ngiveza okamafema kanjani angaholela umpokade bongeqhatha ngithi awuthi ngivuse khona lana noba nathi hayi nami ngivuse ngoba manje uyayibona kusho ukuthi yonke lento yonakele. Kodwa ke indlela zimbili nabani umuntu uyayikhethela akafuna ukwaziwa ngakho. Nami mhlambe khona engakuyeka ngagxila ngasesisokeni ngathi angikuyeka okunye nomunye uyeka okunye athatha okunye kuya ngokuthi uthandani.